awukho bazoyikhokha. Le cala ngizwe ngicela ungizwe kuleli cala lakhe. Khuluma mina ke manje. Ngicela noma ezazi ukuthi uyishinga. Noma ezazi ukuthi useyaziwa ukuthi ukhuluma whatever into afuna ukuyikhuluma. Noma ezazi ukuthi wenza noma kanjani. Ngicela ehlisa umoya kuleli cala leli. Ngoba leli cala lakho ngizwe asikhulumeni iqiniso madoda. Deep down wonke umuntu uyabona ukuthi licala elingekho. Kodwa ngoba liqondane nomuntu onebhathi. Baningi abantu madoda ababekade belukhuza lento le ilukhuzana le. Baningi abantu abacharged for lezi zinto abaye enkantolo uyabo kodwa okwabo akuhlambi njalo kangiso. Yabo ungizwe senziwe kwaba uyena obaphethe bonke labantu babekade betapa benza yonke into. Leli cala ngizwe kahle kasalikho. Kufana neqala abathusha umphakathi. Thiwa ngisho umphakathi. Yicala elingekho. Lento ngizwe yicala elingekho. Kodwa ngoba unebhadi ingakho selishintsha liba khona. Yini libe nebhadi akagadi akayazi ungizwe lento ekuthiwa itiming. Ungizwe uma ngabe ekhona abanye abantu into order ilungelo lakho ukwenza lokho ngeke simvimbe kodwa akabheki timing. Uma ngabe usanecala elisenkantolo inkantolo ifona under istate awukwazi ukulwa nama members noma nabanye abantu noma nohulumeni uyabona ophethe owena usanecala futhi eliphethe nohulumeni ngoba phela kuyaziwa nje wasenkantolo zisebenza kanjani. Kuyaziwa. So awuwazi ukuphela nje ungizwe udingani udinga ukuthi yena enzini alalise alalise alale ehlisa umoya afane nomakoti bengabe efuna ukugana ayihloniphe indoda ngishidelela athi angashada bese vusa ikhanda useyazi ukuthi bengabe simxosha beshadile sekuzothiwa okay ke asihlukanise yabo. So naye kumele ngalesikhathi samanje angabonakali attacker uhulumeni ngoba uhulumeni uyena olawula inkantolo. Iqiniso limsulwa lelo. Mongafuni iqiniso wayiwena force. Uyabo angisho ukuthi angam-attack uhulumeni at all. Kodwa akalinde kudluleleke. Afane nama-comrade asuke eboshiwe. Uyabona akekho umuntu ovokhele nonosibindi njengo-former president uMsholozi. Kodwa bebhekene nama-challenges uba nendlela yokukhuluma abe nendlela yokuzi-addressa until liyonto leyo idlule. Uma ngabe uwumuntu wabantu ezungizwe eclaima akuwena obaphambili ulwe uhlohle wenze yonke into. Wena mawuzohlohla abantu ubahlohle baceleni ube nomuntu oyedwa noma babili noma bathathu abazoba wena abazokwenza lento engabe uyayenza wena ngoba wena awukwazi ukuyenza. Bengabe beyenza lento abantu baqoqane kuyiwe enkantolo kufika izinyanga enkantolo zishunqisela impepho bese uthini wena uthi kodwa why ishunqise enkantolo uhlala kuthi uyabakhuza. Yaba athi uyabakhuza hayi ukuthi wena ushunqisa impepho ukhwifa imithi ukhwifa yonke into uyafokofisa uphuma khona uthi fokofo wenza yonke into kodwa deep down uyazi ukuthi awufuni ukuboshwa. Deep down siyazi nathi asifuni ukuboshwe. Wena iba nabantu abawu 3 4 5 oyibona abazokwenzela le operation yakho. Sebenza njenge-politician mama. Ube nabantu bakhe ama-underground ekuzoba yibona engathi baphusha nokushikashika ukuthi asimsaphotheni ungizwe. Hayi kube wena hey asambeni wozani madoda wozani mabutho ngigqoka imvunulo asambeni niphathiza ngila asambeni wena musukuyenza wena into ongayenza fika lapho ugqoke isimali uhlengisha isudi kuze kuhleke ukuthi uyazi kufanele isudi uzenze inyoni ngamabomu. Hayi ukuthi uyaboshwa futhi kulwa nenkantolo. Inkantolo iyahlonishwa baba, iyahlonishwa ngoba ikwazi ukuthatha isigwebo esikwazi ukuqeda ngempilo yakho. Qeda abantu akade bekusupporta bagcine after 2 weeks uboshiwe sebethuli. Mawungazi mfana ukuthi uquqaba liyadayisana and futhi mawungazi ukuthi inkantolo ayisebenzi ngokuqaba. Njengoba wena
ubanjiwe umhlabelo baba wabobonke abantu abadala. Yenzenjani wena? Exercise ngendlela yakho. Ibone inkantolo lo muntu wayengeka yenze lento. Manje wena bese uthola abantu abakusapothayo. Silokhu sishilo thina sithi hayi igama elithi asikhale alisho ukugqugquzela abantu. Igama elidala lisetshenziswa sikusupport. Manje nathi siyasaba ukusupport. Ngoba sisakusupporta ubona ziphatha sesikusupport ufuna ukuyimela wena ufuna ukuzenzela wena siyasaba ukusupport. And then icala each and every day liba west. And ingaba yihlazo ugcine ngaphiwa icala kanje wena amacengwana ngoba nakho nje uyitshela mfowethu ukuthi usine uthi uyazi ngoba lento mfana akuyona lento esezingeni lokuthi manje kube khona osigujana abazotatazela la bethi khona abazoyenza bonke osigujana besupport abahlehlile manje sekufika mina kengibhaka mina ngikunika wisdom macengwana ukuthi njengamanje as much as kunezinto ofuna ukuyi-addressa kodwa izinto ozi-addressa kuhulumeni okwamanje limit smart baba kudlule lento liphele icala mase liphelile icala bese ke wena usuwenzani usuyagiya ngokuthi unqobile uma ngabe uzonqoba macengwana mancane ama chances ukuthi unqobe ulwa isikhathi esiningi mawuzonqoba unqoba ngokukwazi ukulala phansi nokukwazi ukuzenza isilima mase uyanqoba kakhulukazi entweni ethinta istate because noma yini oyenzayo iyalandelwa and iyabukwa and isebenza njengokufakazi ukuthi ngempela lo muntu ucapable ukuthi aconvince abantu ukuthi abenze noma yini engaba ukuvukela umbuso yabo engaba ukuvukela umbuso because mukhulu umonakalo owenzekile during i-unrest ngaya mina ngize ngikuqambela amanga macengwana mukhulu umonakalo njengoba uqina baba bonke labantu abaliyalelwa bayitshela ukuthi ngempela uwena thina bokingbhaka deep down siyazi ukuthi lento yokuthi azikale wawukathi uyiphaphela nje nawe une-excitement uyibaselekele the same times ukuthi kehla abantu bophile nawe waveza kodwa hayi ukuthi wena oyi-culprit siyakwazi lokho ukuthi awuyona i-culprit kuyanto ye-unrest you were not the culprit bro so wenza njani wena manje ngoba bonke abantu bathuli manje nawe zehlise kancane untshontshe inhliziyo zawo wonke umuntu osenkantolo abone umuntu ukuthi hayi ungizwe ismart kodwa hayi ukuthi uyafuna ukushuqisa impepho enkantolo buka nje manje udidizwa kanjani uyazi mfethu ukuthi ukuhlala kwecala lama cost angakanani makuthola kahle icala uyazi li-inconvenience kanjani awukwazi ukujabula uthi icala lingathi ishushi ehlile funa uyakhala njengoba wakhala icaleni macengwana icala mangabe hlehla babo sokuxhashazwa ngoba wonke ama-cost angalelo langa for i-appearance usuzowakhokha baba kuphinde hlehle futhi wonke inconvenience ukuthi uyasuka la ushona koholi uyela icala lingekho kodwa mengase ngampela lakheke kahle lecala kuvundululwe kahle lecala lingagcina lishintsha liba khona amacengwana kugcine kwenziwa umonakalo ozokukhalisa isizwe mina this is my free advice bro ngiyazi ukuthi awuyena lo muntu advicewayo kodwa ulo muntu ucabanga ukuthi wena o-advise abantu kodwa this time mfana uphethe ukingbhaka-ke manje ngiyakutshela ake uqale manje baba awuqale manje baba bengakuzoya enkantolo nje baba usehlise ungahlohli impi ukuthi ahambe ukusapotha enkantolo shiya abalandeli bakho bahlohle impi hayi wena mayisifika impi giye enkantolo wena phuma ngamabomu uthi hayi ehlisani madoda you are too loud wazi kahle ukuthi uyafuna uthi hayi ngeke ayihlale phansi bangumthetho ayihlale phansi ibone inkantolo oh this guy is very brilliant and intelligent yabo because ukuhlakanipha sometimes akukona ukusebenzisa amandla amakhulu kodwa ukuhlakanipha ukusebenzisa ingqondo accordingly bese uyazi ufunani noma yini if ufuna uku-achieve something kulesikhathi samanje ufuna ukwazi ukwehla nokulala phansi uzothola kodwa uma unyusa amandla hayi mhlawumbe kuqala ungawina ngamandla ngekhathi samanje baba amandla awasasebenzi ba khohlwa amandla asasebenzi manje ukuhlohla abantu abantu macengwana kakhulukazi engabekiwe empini umuntu nomuntu ekugcineni unomndeni wakhe ubheka isitori sakhe nangakusaphotha la masishane
ukuthi macingwana njengamanje wena ukuze lento uyiwine ngoba lokuxhaphaza kwakho noma ungakubiza ngani ukuhlehla kwecala kuphindelela ube ungena endlekweni ngecala elingekho ungabulalanga umuntu wena yourself uyaxhaphazeka lokho kuxhaphazeka uya-invite andifuna ushabe ngomqondo omnandi thiwa hayi njengamanje isimo enkantolo sinje ngeke uyiphikise inkantolo baba phela inkantolo uNkulunkulu wale mhlabeni baba mangayihloniphi ukugcwala mfana uyohlala lepassage igebengu zigijime phezulu kwakho manga inkantolo nje baba iyahlonipha inkantolo